Izulu sengile laqoqa amafu. Ngilande nalijazi ngale. Awu. Ngibona kuphike kambe lokho. Ugomora noma ubani. Awuvuhlule kubahlukanisa webaba kodwa ungazohluleke baningi bonabo akazele gokukhululiwe. Ngathi ingulube project. Manje kuleleni ngoba ngiqonde la mehla noma lele noma wenza. Hayi sekezela kahle kahle iqeda ukudla. Usigaxa lo akusena ugomora. Unina phela ulephu lapha kwaMbhele usethaveni ukhempe khona kwaMbhele nje. Akana msebenzi noma uzele noma uhlobo lakazazi nje. Futhi mina sekusela kangaka ukuthi ngivele ngiyoyishisa nje le thaveni kwaMbhele. Abantu uzoboshwa. Hey, ngoba ngazi natshwala abantu lobo benza abantu bengazinani ukuthi bazeli. Awuthi kubuke kahle eduzane. Ubambe kahle ungaphaphami ukhala. Ngibona. Hey. Angumehlo manona la gijima kangaka. Uthe ubani? Usigaxa. Isigaxa sikamkhulusi. Isigaxa kamkhulusi nje wena. Lalela ke isigaxa mfana wami. Ngifuna ukuthi mawusukhulile ube indoda isigaxa. Ungahamba uhlala emzini yabantu. Ungafani noyihlo ongakuhlawulile. Uhamba uhlele emzini yabantu. Bukukhuluphela ungakanani. Uhlele hotel, uhlele ngodli just lephoyisa. Hey, isigaxa ngenikhohlwe. Ungahlali emzini abantu sigaxa ungafani nobaba wakho okushiya emzini abantu angakuhlawulile akakhokhelile imali enhlawulo uhleli nje uyabusa nje hey ngenikhohlwe usigaxa ubaba Thandeni angilethele lo ngane hawu angilethele ngithatha nje ingane lethe angithi uyifice nami ingane ilethele okay ithathe isuseke hayi sigaxazi sikagogwezi gaxazi kagogwezi lalela ke wesigaxa msukulu wami umuhle ungabi naxhala wena ungakhathazwa nje lonto ukuthi kuthiwa ubaba wakho akakuhlawulila kanjani mina ngikujabulelayo nje wena sigaxa ukuthi uyihlo uyayithumela imali uyakondla le mali ayithumelayo futhi iyasisiza nathi la ekhaya siyadla sonke nabo laba banemlomo emanzi abakhuluma kakhulu iyabondla yabasiza mase ukhulileke nawe impela ke ungafani namanye amakhehla engwaziyo wesigaxa ahlule ngokondla azagcine ondlelwe obaba babazukulu babo kube bona bazodla bona ihlazo sigaxa ungavumi lokho masumdala esomfana wami ibheke amadoda uyalwa usulwa nami manje ngilwa nawe makwenze njani ungenaphi kule ndaba ave uthanda uhamba uyishutheka ave uthanda uhamba uyishutheka ngisho la mina bengidlalisa ingane nje sekuyindaba manje nami ngidlalisa ingane kanti ngenzani umlethe ngimdlalise ubambe kahle hawu yini bayithi nase ngibulalwe ingane yini ngithi nami umzukulu wami lo sigaxa sikamkhulusi isigaxa wena lalela ke sigaxa mfana wami ungezwa laba abancoma umsangana abancoma umbhedo bethi sondliwa ngemali yakho sendliwa ngemali yakho imali ikhamba ngapi ubaba wakhe akasebenza kamazi omlungu akazi nanokuthi kusetshenzwa kubhekwe ngapi imali yobugebengu sho nalamehla akagijima kanjena nje uzokhula ufuzo yihlo ube isigebengu hayi undliwa ngemali yegazi ke mfana siyakwazi lokho singazotshela nje ukuthi siyondliwa uwe ngemali yawo sigaxa ungakhulika ufane noyi ngilethele lo ngane baba Thandeni awulethe ithatheke le ngane ingaphinde ibuye nje awuyigcine lapho ngami ukuthi angimele ngidlale nale ngane gaxazi ye lalela ke sigaxazi sikagogozi wena ungabi naxhalo namfana wami ngoba noma ngathiwa imali yegazi lena noma eyamanzi akuthi shu angithi imali iyafana imali iyafana imali senjani iyafana ukuthi itshontshiwe noma yenziweni kodwa imali iyafana uMandela nje mehleke emalini uyahleka kahle ukuthi lena yebiweke akuzothi ngibana ukuthi uyebiwe lo mali bese yahlina uMandela uhleka kuyona yonke nje imali uMandela ngithi ngileke gaxazi yakho gosi athi umdlali sokugcina nkosikazi mambe kahle hawu ngeke ngimephule sigaxazi ungasenzani isigaxa singaka sigaxa sikaka umkhuluzi ugogo wakho lalela ke sigaxa mfana wami ngizokuyala mina mfana wami angifuni ufane noyihlo ungajabulelwa ngokuthiwa imali iyafana ondliwe emzini yabantu uyihlo akakukhokheli uyohlala kuyini akukhandeli kini njengawo zonke izingane ufuze umkhulu zonke izingane la ekhaya uzizala zihlezi kubo awondlila angizondlela emzini yabantu ngizondlela la uyezwa ke sigaxazi awulamehlo ngathi awemamba hey sigaxa sikamkhuluzi uwenze njalo kufana nomkhulu ingane zakhe zonke la kodwa mina ngokengidlale nalengane letha ithathe ngicela ngakusabuya la kimi hayi zikagegezi nzena lalela ke wesigaxa sikagogo uma usuyindoda usumdala uboqaphela lento ukuthi uhamba ukhuluma uthi ingane zonke ezakho izala
kakwazi maye ngafani nawe lezo ingane hambe kuthiwa izifana noma wazo kokunye kuthiwa ifana no-anti ugogo kamamekazi omdala olama umamdala thizeni ongamazi nanokumazi nawe ungayijabuleli lonto lokhu kuthiwa ingane zakho ungakujabuleli lokho ngoba phela angisadlali ke manje nezingane angisadlali nezingane ke manje ithini lenkulumo inkulumo yani le show yokuthi ingane engafani nobani ezifana nobani ithini le nkulumo hawu angisazi ke inkosi yami meke ngathini mina kwena waphela ngidlalisa ingane ususigaxa wena ngithi ngidlalisa usigaxa ngiyayizwa phela lenkulumo ukuthi ikhuluma nami naze ngavelelwa isidina wenkosi hey wematha ngithini lenkulumo phela ijule kabi hayi bo ezaphi kanti lezi ingane egcelela ingane zaphi manje mawuthi wena ingane engafani nobani uthini lokho ithini le nkulumo ithini le nkulumo sengizolalela yonke into engisho ke mina mangidlalisa umzukulu wami hayi udlala kanjani mawudlala izoziphaphame lengane uyabona make yaphaphama nje lengane yakwazi ungakhulumi kwami lana yaqala yakhala uzoyilalisa uzoyishushuzela sekumele mina ngikhulume ke manje ngihlebezeke kwami ngenxa yamabvezandle bagcwele umuzi awungimele kancane izovuka le ngicela uyoyilalisa leyo ngane ubuzo ungiphendula hey inzima phela le ndaba ukhohloka ufuna umsebenzi futhi mina kumele lezi ngane zonke igcwele igcikelana ngihlo lamagazi ubaphendula ngoba phela usushilo wena ukuthi lezi ngane ayizalwa la ekhaya ubaphendula yena bathi hambe ufuna umsebenzi uthini lo mfazi uthini lo mfazi awubuye ngavele ngashiselwa ubuya uzongiphendula la ngoba lezi ngane usho ukuthi akuzona ezami hey